Yazi madoda kunalento okuthiwa inhliziyo emzimbeni yomuntu kwi-system yomuntu. Angithi siyazi kunenhliziyo le ephefumulayo, the heart itself. Kodwa masikhuluma ngemicabango nangokwenza nomkhumbulo kubambene ndawonye, sasithi inhliziyo, kunenhliziyo enhle, kunenhliziyo embi, sikhuluma ngezenzo. Ake uthi uhleli uwedwa uzisearche, ngeke ungazizwa uma unenhliziyo embi, ngeke ungazizwa uma unenhliziyo ebolileyo, ngeke ungazizwa uma unenhliziyo edinga an immediate replacement, of which you are not godly. What is not godly is devilish. No two ways about that. Yes, people enjoy to be devilish, doing those devilish things, but when their end come, when the result of being evil come, they always seek God. They always seek other people to assist and channel them, because it will have turned painful. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Babusisiwe laba abazenhliziyo ezinhle ngoba bazokumbona uNkulunkulu. Kodwa ke ukuba nenhliziyo enhle kuyakubenefita wena nabanye abantu ophila nabo ungakafiki esidingweni sokuyobona uNkulunkulu. The benefit is for you and the people around you. Ikwenza ube accommodatable. Bengifunda ivesi lika Matthew 5 evesini lika 8. Bese sizwa indoda kumahubo enguDavida iyacela kuNkulunkulu. Abantu abohlala ucela uwedwa, ube nomthandazo wakho uhamba, ube nomthandazo wakho usebhasini, ube nomthandazo wakho usendleleni yenyangeni yofuna ukulashwa, ube nomthandazo wakho uhamba usendleleni uya kumprofeti usiyofuna ukubonela izinto, ube nomthandazo wakho uthandazelwa bekuthandazela ukuthi into zakho ake zilunge, ube nowakho umthandazo. Kanti yini abantu mthanda ukuba confused? Imthandazo yabanye ayizukukwenzela ngcono ngoba lo muntu akazi into yaza. Isiprofeti somunye umuntu asizukwenzela ngcono. Uzobulo kuhlele emafonini, omunye athi uyakuprofeta sokuprofeta namafonini, akutshela ukuthi umama wakho uhleli naye lapho uyakuloya, umama wakho akubona usumnyonkoloza. Ake nifunde ukuzithandazela, nicele inhliziyo ezicwebileyo nezinobumnene. Ngikhuluma ngenhliziyo, ngidila ngomuntu nenhliziyo yakhe namhlanje. Nanokukhuthaza abantu ukuthi abeke becele njengale ndoda le ekuDavida uMahube sizwe icela. Create in me a clean heart, O God. uDavida angazi noma yileso sikhathi wayesengene ngutsheni nomfazi kaUriya wamkhulelisa, wafaka uUriya phambili ukuthi bamfake empini eshisayo vele uzofa. Akasena nkinga yomuntu ozombuka kabi noma ozothini noma ozomcabangela into embi lapho angazi. Kodwa bese kuqhubeka uDavida athi, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. uNkulunkulu nginike inhliziyo ehlanzekileyo, uNkulunkulu wami. Bese uyenza intsha umoya okimi ngaphakathi. Yabona isentence nje eyodwa kodwa iligama elistrong kakhulu umuntu omuhle lapho elidinga nawe usiba nalo, ufune inhliziyo enhle. Ngeke wenze izinto ezingasile kubantu, uzoshesha ukurizina. Bese sizwa lapha kuTimotheu ilapho kuhamba khona amadoda oSawuli behamba inhambe eziya kubo Antioch oSilas, baningi nje ngobuningi babo bona aboTimotheu laba. Uthi, so flee youthful passions and pursue righteousness, faith, love and peace, along with those who call on the Lord from a pure heart. Susa balekisa yonke imimoya yobusha nezinkanuko ezigijimayo ezisheshayo zize zilahle i-direction. Bese ufaka ukulunga nobulungiswa kimi, unginikeza amathemba nokholo oluphelele nothando, ukuthula kuhambisane nami empilweni yami.
Uyayizwa le ndoda ithandaza ithini lapha kuNkulunkulu? Konke lokho kuhambe nami. Mangibiza igama likaNkulunkulu noma ngenza izinto zakomoya, ngibe ngigezekile, ngikwenza ngenhliziyo ehlanzekileyo negezisiweyo. Ngidila nenhliziyo madoda. Nawu ngani uJeremiya uyakhuluma ngayo inhliziyo. Inhliziyo ingumkhohlisi. Ifuna lokho, ifune lokhuya. Ihlala ilindele lokhu nalokhuyana. Ngubani kodwa ongayaziyo na? uJeremiya lo ngizomfunda ngizokufika kuye. Ngidila ngenhliziyo madoda, ngidila ngenhliziyo. Akasiyeke ukuthi konke sikufaka kuNkulunkulu, konke sikublame uSathane. Okunye kulungiswa yithi ngoba yithi thina abantu bakhona. Yithi labo bantu la. Ezinye izimpi zemimoya nezimpi zobumnyama ziyasinqoba, ziyasehlula ngoba thina sisuka siyibumnyama ngokwethu akukho okusibhekaphile. Uthola izimpi zakho sesihluleka. Ma uphila usemhlabeni, impilo yakho yonke iyimpi. Your life on earth is a struggle in its all spheres. Lapho ungasikhohlisi. Nawu uMateyu ku6 verse 21 la ekhuluma. For where your treasure is, there your heart will be also. Lento oyijabulelayo noyithandayo, naleyo oyitreasure noyikhwabithayo, inhliziyo yakho izoba lapho. Kuba njani ma ukhwabithe into embi? Kuba njani ma uthande iviolence? Kube njani ma uthande nje ukuxokozela nokonakala komhlaba? Kuba njani ma uthande amanga? Kube njani ma uthande ukuxabanisa? Kube njani ma uthande izimpi nokulwa? Inhliziyo yakho ilapho, uzokhuthaza lokho, uzokudala futhi ma kungayenzekanga. Kuba njani ma uthande izinto ezinhle? Kuba njani ma uthande ukuba creative? Kuba njani ma uthande i-development, ukudevelopa? Kuba njani ma uthande ukudinga imali? Inhliziyo yakho izoba lapho nokuhle kuzokulandela. Ngoba phela wenza lokho kusenhliziyweni yakho. Sikuzile Mateyu, which is Matthew 6 verse 21. Uyabona inhliziyo ingenye into enzima kakhulu. Nangu-ke uProverbs le book esibiza ngokuthi Izaga, Proverbs. Ufundeka kanje. Keep your heart with all vigilance, for from it flow the springs of life. Gcina inhliziyo yakho ihlelekile, ngoba kuyo kuvela izinto eziphilayo zempilo ezokuyisa la ofanele uye khona. Kodwa kubuzo kanjani ma uyidirector entweni ezimbi? Ilezo zinto kufanele sihlale sizibukisisa kakhulu masibuka indaba ze-spirituality. Uyasho munye, hawu waqala manje sesishumayela iBhayibheli angiqala ngizolo. Hamba koBulawayo uye kuphi hamba koNdengezi. Ngikhuluma ngale emazayini ningenile abafundisi baphakamiswa la hlala kudala ngisho senikhohliwe yini. Angikwenzeli wena onombono njalo, ngikwenzela mina nalabo abayizwayo le ndaba engiyikhuthazayo kubantu. Ngiyabonga abazalwane bami, ngiyabonga amadoda. Lokhu kuyikugayidana. Ukulunga akuthengwa ngemali. Kanti why sihlala singalunganga? Ngoba ukulunga ngikwazi kuyinto efree. Ukulunga nje kumahala. Let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in your sight, O Lord, my rock and my redeemer. Isuka isicelela lapho indoda. Le ndoda eyayivame ukukhuluma kanjena kumaSpsalms, uDavida ubeyinkosi kodwa bhekene nezinkulu lezi ingqinamba. Imbuso wakhe unezitha ngoba uIsrael ube enezitha ezinkulu ngaleso sikhathi. Uhlale ethandaza ukuthi akungabi khona nabazoba kumvukela even kwelakhe ibutho, ahlale ecele uNkulunkulu ukuthi akawugayide umbuso wakhe. Thina bokokovula bathola umsebenzi sophazamisekile, izitha sezikwengamile, ingoba asithandazi sitshele amadlozi nomveli incane uNkulunkulu ukuthi hayi abasigayide, uyabubhizi nje uenjoya ama-outcomes of umsebenzi wakho in terms of nje normal life esiyaziyo, uyaspenda uyale. Akufanelanga sikhohlwe izinto ezifana nokuphahla. Bebephahla nangempepho, ngisho noma eHebrew bebephahla nangempepho. Kodwa kunabantu asebefake ipolitiki benza
abantu bangazwisisi ukuthi kanti vele ini itheni injani, ngabe uNkulunkulu isitha sendlozi na, idlozi isitha sikaNkulunkulu na. Nangu James simthola ku 4 eqale evesini lika 8 ethi yena, draw near to God and he will draw near to you. Sondela kuNkulunkulu phela kuze naye asondele kuwe, yiloko engicela ukusho. Cleanse your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Ngaze ngayithanda le. Ngaze ngamthanda lo James mayikhuluma kanje, nasondelana kuNkulunkulu madoda. uNkulunkulu naye uzosondela kini, usho njalo mayisho njalo. Abesethi zigezeni izandla zenu nina boni. Abesethi zilungiseni izinhliziyo zenu nina abanenhliziyo ezimbaqambili, ofuna lokhu nalokho okubi nokuhle kuwe. Namhlanje ngidila ngenhliziyo madoda, namhlanje ngidila ngomuntu kwenzeka izinto ezimbi konke kusuka enhliziyweni. Ujike waba isindindwa wazithengisa kusuka enhliziyweni, masikubuza ukuthi kusuka ehluphekeni. Cha, uyatshontsha uyaphula emzini abantu wenzani, konke kusuka enhliziyweni. Bawubuza uzothi ukuzama uhluphekile. Abantu bacindezela abantu abaholela izimali ezincane babathini konke kusuka enhliziyweni. Emizini emakhaya kunaba violence akuphileki kutheni konke kusuka enhliziyweni. Umuntu ubuza ukuthi kwenze njani uthi nguSathane. Cha, akuso Sathane, noma inhliziyo yakho izihlolisise wena. Nezwile madoda. Lapho akade ekhuluma uJames ethi sondelani kuNkulunkulu ngoba manenze njalo naye uzosondela kini. uNkulunkulu yena lo olidwala lethu nomkhululi. Iyasho njalo la ivesi. Now Jeremiah kade ngikhuluma ngaye 17 Jeremiah verse 9. The heart is deceitful above all things and desperately sick. Uzwele ukuthi lithi ivesi lapho leBhayibheli ikhuluma ukuphefumula uJehova. Inhliziyo ingumkhohlisi and inhliziyo iyagula, inokufuna lokhu nalokhu, is desperately sick. Who can understand it? Ngikhuluma manje uhleli kula okhona. Inhliziyo yakhe ifuna lokhu okuhle, ifuna lokho okubi, icabanga lokho okuhle, ngomunye umuntu icabanga lokho okubi. Uzuzicabangele nawe, abanye bazi ngabazibulale badla ama poison konke kusuka enhliziyweni. Ngidela ngenhliziyo namhlanje madoda abazalwane. Inhliziyo ziyadinga ukuthi sizilungisise. Inhliziyo ziyadinga ukuthi singazivumeli konke okufunwa yizo. Ziyakudinga lokho inhliziyo. Singazivumeli konke okufunwa yizo. But the Lord said to Samuel. uSamuel wayengumuntu ofana nomuntu ophakamisayo, okuthiwa yiku-anointa amandla kamoya, into ezifana nalezinto ezenziwa ngabantu manje uzokuthiwa siyathwalisa ube namandla, siyaphakamisa senza in. Angisho ukuthi wayethwalisa izini ukuthwalisa enquma abantu, angazi ngithi wayenza lento ezinjengokuthwesa abantu amandla, ubizwa i-anointing. Uye lo owagcoba uDavida wamenza waba inkosi over uSaul esaphila, emnikeze amandla, engumfana nje weinkomo, engumfana weimbuzi, eselusa. But the Lord said to Samuel, do not look on his appearance or on the height of his stature, because I have rejected him. For the Lord sees not as a man sees. Man looks on the outward appearance, but the Lord looks on the heart. Lapha sizwa izwi likhuluma kuSamuel lithi ungabuki ubude bakhe nobugiant nani. Ungabuki lokho, uconsider lokho, ngoba uNkulunkulu akamvumanga loyo muntu loyo. Ngoba uNkulunkulu akabuki ngaphandle ngobude nani. uNkulunkulu ubuka ngaphakathi, abesezojajana ngaphakathi. Akabuki uNkulunkulu abone njengomuntu womhlaba. uNkulunkulu ubuka inhliziyo nasenhliziyweni. Ngithe namhlanje ngidila ngenhliziyo. Umhlaba wonakale kanjena konke kuqala enhliziyweni. Umhlaba muhle kwezinye zezindawo zawo konke kuqala enhliziyweni. Ma ingacabanga okuhle iyenze ilandele okuhle kuyavela, ingacabanga okubi kuyavela. Kodwa ububi ukuthi
okuningi ngabantu nenhliziyo nemicabango yabo kuhlala kweseke okubi noma kufuna lokho okubi nesikwazi kukubi. Bese ngizothinta ivesi lika Peter u1 loyo. Having purified your souls by your obedience to the truth for a sincere brotherly love. Love one another earnestly. Love one another earnestly from a pure heart. When on a pure heart, you can't love earnestly because you don't have one. You have the opposite. They hate the evil which lead to destruction. You don't have that pure heart. So that's the reason you won't have that pure love. Kodwa lokho akupheleli lapho bazalwane ukuthi umuntu mase kuthiwe you don't have that pure heart. Lento isizovela iphele kanjalo wena awunayo inhliziyo. Ngine verse lika Ezekiel 35 verse 26. Alnoma 26 verse 35. Lapho uJehova uNkulunkulu asithembisa khona ukusinika inhliziyo ezigezekile lapho ethi uzozifafaza ngamanzi aqwebileyo lezo inhliziyo lezo asuse inhliziyo yetshe areplace ngenhliziyo yenyama asinikeze ngisho nolwazi silawuleke. 9 verse ngisayidinga Ezekiel 36 verse 26 not 35. And I will give you a new heart. uNkulunkulu esithembisa ukusinikeza izinhliziyo ezintsha. uNkulunkulu wayengeke abe nombono ukuthi asinikeze inhliziyo ezintsha kube ezindala zisahlelekile. Ingoba ezindala bese sibona ukuthi mhlambe zifile noma azihlelekanga, ngakho uyasidinga ukusinikeza inhliziyo ezintsha. Uthi ngizoninikeza inhliziyo ezintsha. And a new spirit I will put within you. Umoya omusha ngizowufaka ngiwuplante futhi phakathi kwenu. Isho njalo iverse ku Ezekiel 36 verse 26. And I will remove the heart of stone from you, from your flesh, and give you a heart of flesh. Uthi uNkulunkulu ngizokhipha kuwe inhliziyo yetshe kuwe. Bese ngireplace leyo inhliziyo yetshe esenyameni yakho ngenhliziyo yenyama. Lapha kwabe suka bekhuluma ngenhliziyo ezomileyo, umuntu onenhliziyo eyomile, umuntu okwatile, umuntu ozondile. Here they were referring to people with heavy hard hearts which thinks or desires evil and bad in humanity. Namhlanje bantu benkosi ngithe ngidila nenhliziyo. Inhliziyo ingeyakho. Kukhona okunye engithi ake singavumeli inhliziyo kuzo zonke izinto. Abantu abaningi bafelwe izimpilo ngenxa yokuvumela inhliziyo zifuna okwazo. Bese kusiba ukuthi lokho okufunwa inhliziyo akuphili kubolile. Indaba yomuntu nenhliziyo inzima kakhulu. Umuntu uyaplana ngenhliziyo yakhe elele. Adinge afune afunisise ayengeze apheshe la kumele aphesha khona. Ehlanganisa amacebo namasu okubhidliza. Alale azayiphuphe lento akade eyihlela enhlizweni yakhe. Ivuseleleke njengephupho, ivuke iplani eliphelelisiwe. Ngisaqhubeka futhi naye nangu uEzekiel elokhe ekhuluma ngendaba zenhliziyo. I will sprinkle clean water. Lapho ngiku Ezekiel 36 verse 25 isiya ku 27. I will sprinkle clean water on you, and you shall be clean
from all your uncleannesses and from all your idols, and I will cleanse you. God does not promise to only clean us, but to cleanse. Cleaning can only be maybe outside. But when it comes to cleansing, it is in your bodily water fluids, in your flesh, in your well-being, inside out. You are cleaned. God wouldn't be mentioning cleaning and cleansing you if he didn't see or smell something dirty in you or in us. He says even in our idols. That means these things that we create, as I always have mentioned, that human beings were created in a way that can be hardly understood sometimes. For if they don't have a thing to look up on, they create. If you look in the example of Moses and Aaron in the wilderness, when Moses had gone to consult with God and it took longer, he found them having created a calf out of the gold rings and whatever jewels they were having, created a calf they were worshipping. It is because a person, if he doesn't have a thing to look upon, they will always create one, which is wickedness. And I will give you a new heart. I want you to listen cleanly and attentively to this one. And I will give you a new heart. And a new spirit I will put within you. And I will remove the heart of a stone from your flesh and give you a heart of flesh. And I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes and be careful to obey my rules. Uthi ngizokufaka lenhliziyo entsha nomoya omusha ozokuguida, ozokwazi ukukwenza ukuthi uqaphele namhlanje uphambuka, when you shift, when you falter, when you alter from the requirement and the rules and the laws by God to keep you in a permanent belonging with God, fully guided with all the benefits of belonging to or with God. Sisadila ngenhliziyo. Leto isteta clearly that if unganayo lenhliziyo enhle entsha nalo moya ocebile okuthiwa uzofakwa kuwe, akukho kuhle okukuwe, ngoba awekho amanzi amnandi aphuma emthonjeni obolileyo ongcolileyo. Awekho. O Jerusalem, Jeremiah 4 verse 14 loyo. Wash your heart from evil, awugeze inhliziyo yakho ekungcoleni ekuboleni nebudevelini, that you may be saved, ukuze wena nawe usizakale, ubhekeke, nawe ube nesabelo sokugcinwa. How long shall your wicked thoughts lodge within you? Kuzoba nini ulokhe ugcine lenhliziyo ebolileyo noma embi noma enomonakalo engonakalisa umhlaba wena nabantu? Kuba nini ulokhe uyigcinile kanti awuyizwa yini ngoba iphila kuwe? He who loves purity of heart and whose speech is gracious will have the king as his friend. Labo abanahliziyo ezinhle nizoba nabantu abaphezulu, nabantu bemibusweni, nabantu abahlelekile njengabangani benu. Abantu abahlelekile abafuni abantu abangahlelekanga. And kuyisiqalekiso ukuthi empilweni uke uzithole impilo yakho ifakwe ebantwini abangahlelekanga. Isiqalekiso sidlula zonke iziqalekiso emhlabeni mase ngasibuka nje kahle. Angikho ekudumiseni, angafiki ekudumiseni uNkulunkulu. Angafiki ekuphahleni siphahlela amadlozi wethu naye uNkulunkulu umvelinqanga. Ngisesekuhlelekeni kwakho wena njengomuntu ukuze uhleleke, ukuze uthole umusa. Ngisasenhlizweni yakho ukuthi uyizwa injani, igezekile, ihlanzekile lenhliziyo noma nje iwumonakalo, into engaqeda umhlaba wonke uphele.
dila nenhliziyo namhlanje. Namhlanje ngidila nenhliziyo madoda. Akukho okunye engifuna ukukhuluma ngakho, ngidila nenhliziyo. Umhlaba wehlukene namhlanje. Abanye babe kwinhlangano eyodwa yezepolitiki uthole sebehlukene, konke kusuka enhlizweni. Abanye badivorce namhlanje ngikhuluma abanye umuntu uyisitha somunye kodwa bebelala bonke engutsheni, konke kusuka enhlizweni. Ngisazothanda ukuthi ngoba ngibeke kakhulu ngendaba yenhliziyo, ngibeke kakhulu madoda ngendaba yenhliziyo, ngisazothanda ukuthi ke ngizobeka kakhulu ngendaba ezithinta izinto ezimosha inhliziyo nokulunga kumuntu. Thina singamabutho singamasosha who serves as a soldier at our own expenses, who plants our vineyard without eating any of its fruits. Ungatshala wena ungadli, ungayepini wena ulisosha lombutho ngama expenditures wakho, into njalo ayenzeke, into njalo ayenzeke. Ngalokho ipoint lami lithi, oh, who tends a flock without getting some of the milk? Asibe bahle silunge ukuze sivune phela siziguide. Wena mawunguguide wakho, ungumalusi waleyo mvu enguwena, kumele uvuneke izithelo zokulunga lokho nokuziguide kwakho. Ziningi maningi ama benefits. Ukuphila nje uthandwa ngabantu kahle nabantu. Ukuguide abanye bakhulume nawe kahle, ube ngumuntu nje othandwayo emphakathini, kuyizinye zezivuno zokwenza inhliziyo yakho ibe balekelani izinto ezingama ills of society, balekelani izinto eziyikubi even kuwe, balekelani ukumbaqambili, balekelani ukungazazi ukuthi wena unje uwethu ngumuntu ufunani, balekela wena uyothola wena oqondile. Zofundela iverse lapha 1 Corinthians 6 uverse 18 lona. Flee from sexual immorality. Every other sin a person commits is outside the body, but the sexual immoral person sins against his own body. Balekela lo mzimba nalenhliziyo. Manje ichaza lezi ithi balekela inkanuko zocansi ezibhedayo kuwe. Omunye umuntu owenza isono, wenza isono esingaphandle komzimba, kodwa lesi esocansi sibi kakhulu ngoba sona usenza emzimbeni wakho against your own body. Balekela wena ongahlelekanga. Mase ngizogcina ngokuthi qaphelani bazalwane, ningafuni konke. Inhliziyo iyadla inokudla kwayo. Zonke izinto ezidizaywa inhliziyo noma ngabe zimbi, ma uyinikile ikudla uyifitile, noma ngabe zinhle ma uyinikile ikudla uyifitile. Osokuzosho ukhethe umphumela ukuthi le mphumela ingeyokwenhliziyo embi, le mphumela ingeyokwenhliziyo enhle. Kanti ukulunga kuthengwa ngemali. Singahambi sizenza nje izidlakela izigayigayi ama-war veterans. No. Imphumela yakhona iba mibi ngoba iba nezimpi, ngoba ina instinct of blood shed, instinct of fatality, instinct of brutality, instinct of death. Baba sengizofundela iuniversity kungazikhathazi kathi why izinhliziyo zenu zihlala zikhathazekile. Ngoba esikhathini esiningi abantu nikhathazoyi ukuthi nizodlana, nizothola nini, ngizothini. Kokwenzakala ngami kusasa. Kunevesi elikhuluma lithi izinyoni zezulu azilimi, azitshala, azivuni, kodwa zilali zingadlanga, ziyadla, ziyaphila. Kanti sasa sinakekela isisu namathumbu wethu ukudlula imphefumulo yethu nabanye esiphila nabo kwenze njani. Umhlaba usujike wabanjani. Kokhovula the empire. Sikwe spiritual gathering okuthiwa the empire Kokhovula.
Ngizofunda iverse lokugcina bese ngiyivala le ehamba nenhliziyo nezidingo zenhliziyo. Ngithe esikunika izinhliziyo zethu kuyikudla kwazo. Uthande umuntu noma ngowesifazana wamthanda waze wafinyelela ukuthi niyathandana, wakuthanda wamfuna, uyinikile ukudla kwa inhliziyo. Kanjalo nowesifazana mayithola wena uyinikile inhliziyo ukudla kwayo. So kudepend ukuthi wena ungomuhle, ungobolileyo, ungonenhliziyo ezidawulayo, ungonjani, ungumfundisi noma ungumthathi. Ngizocaphuna nje iverse elincane elitholakala ku 1 Corinthians 6 verse 13. Food is meant for the stomach and the stomach for food. Ukudla kudalelwe isisu nesisu naso sadalelwa ukudla. And God will destroy both. uNkulunkulu uzokubhidliza konke lokho kokubili. One and the other. Kulandelana. The body is not meant for sexual immorality, nezinye izono ezenziwa ngabantu, but for the Lord, and the Lord for the body. Bazalwane sengimenani isikhathi sabaside bengidila kakhulu ngenhliziyo bese ngizoyivala ngeverse yabese Roma 10:10. Romans 10 verse 10. For with the heart one believes and is justified, and with the mouth one confesses and is saved. Inhliziyo nomlomo kuyahambisana kanye nengqondo. Uzocabanga okucabangayo enhliziyweni ukholelwe ube ujustify. Bese ukhuluma ngomlomo wakho uzifakazela ufakaza ube saved uphephe. For with the heart one believes and is justified, and with the mouth one confesses and is saved. Ngiyabonga namhlanje sizoqhubeka ngelindanga kufanele sikhulume ngenhliziyo. Nginishela amagama athi funda ungumuntu ukulawula inhliziyo yakho. Inhliziyo iyacela izinto eziningi nsuku zonke, enye icela iviolence, enye icela inzondo, enye icele nje ukuthi gxeka, enye icele nje ukuthi susa umuntu, enye icele ukuthi jabhisa, enye icele ukuthi mkwatise nje umuntu, enye icele ukuthi mbandlulule, enye icele ukuthi ayimthande, enye icele ukuthi mnikeze uswiti, enye icele ukuthi mjabulise, enye icele ukuthi phumani nihambe uyojabula naye akwazi ukuhleka, enye ithi mhlekise. Zama ukukhethela inhliziyo yakho lokho okuhle for wena nabanye abantu nomhlaba uwonke nje uphila. Inhliziyo leyo ingeyakho, awungafuni ukuthi ize kuthiwa ilungiswa ithina. Thandaza kuNkulunkulu wakho, cela into zindaba akwenze ube umuntu ohlelekile. Yabo.